Okhama, Okhama, uJesu. Okhama, Okhama linguJesu, linguJesu ke. Okhama ke, Okhama linguJesu, Okhama ke, Okhama linguJesu, linguJesu ke. Okhama linguJesu, Nkosi yami, Dumisa wena Nkulunkulu wethu, dumisakani wena phakade, dumisaka wena ngabonwayo, akekho njengawe, akekho ngalinganiswe Jesu. Wena wethu ufanele ukudunyiswa ngcwele. Siza kuwe Nkulunkulu ophakameyo. Sizofuna wena dwala laphakade. Mana thalo uNkulunkulu wethu namandla. Akekho njengawe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ophakemeyo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla. Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Amazulu abamazokholo bakho. Nathi impela sithi uyingcwele. Sithi impela sibona njengawe. Phakama thalo uNkulunkulu wethu namandla. Thank you, Jesus. Sesifikile sikhathi semvuselelo. Nisho njalo nje sesifikile isikhathi semvuselelo. Iyaphitheka, iyaphitheka njengamanzi le imvuselelo. Sesifikile isikhathi semvuselelo. Iyaphitheka, iyaphitheka njengamanzi le. Sesifikile, sesifikile. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Wena wedwa uNkulunkulu wethu ongcwele ungofanelweyo ukubonga, wena wedwa ungofanelweyo, wena inkazimulo yaphezulu, wena okhanya phandle ngelanga emini, wena okhanya phandle ngelanga ebusuku, wena inkazimulo yaphande. uNkulunkulu ongozeli, wena ongozeli, wena ongalali, wena londoloza u-Israyeli, wena ongaphuzeli nokukunyawo lwethu lushelele. Siyabonga, Nkulunkulu wethu ongcwele. We thank you, Jesus. I give you all the glory. We worship. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him to worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. We serve. Ake sithathe lethuba sibingelele egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ake sithathe lethuba sibingelele egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Awu hallelujah. Jesus. Nikhona kodwa bazalwane, sikuye lo mkhosi lo wePhasika, sikuye lo mfutho womkhosi wePhasika egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Awu hallelujah. Bhekani na tiwundlu elisusizo nosehlabathi, bhekani na nguJesu osusizo nosehlabathi. Jesu yedwa, uJesu yedwa osusa osizo nosezu. Bhekani nathi wundlu, bhekani nathi iwundlu elisusizo bhekani nanguJesu, nanguJesu esusizono. Jesu yethu, Jesu, Jesu yedwa yena osusizo. UJesu yethu, Jesu, Jesu yedwa osusizono. Oh, we love you, Jesus. UJesu yedwa, uJesu osusizo. UJesu yedwa, uJesu, Yesu yedwa osusizono zehlabathi. Oh, Jesu, uJesu yedwa, uJesu, Jesu, Jesu onamandla osusizono. UJesu yedwa, uJesu susizono zami nezakho. Uyabona mawufunda eBhayibhelini incwadi kaJohane, uthi uthole wokuqala uchapter 9 mayechaza le ndaba, uthi uvesi 29 wakhona, bhekani nathi wundlu. Awumunye umuntu akwazi ukuhlanza izono zethu, munye umuntu akwazi ukuhlanza ukona kwethu, munye umuntu onegazi lokuhlanza izono zethu. Nangu yedwa uJesu. Awe bazalwane, uJesu yedwa, uJesu, Jesu, Jesu. Alikho elinye igama elinikazwa abantu ube ngaphila besindiswe ngalo, yilo kuphela igama likaJesu eliphakanyisiwe ngaphezu kwamagama onke, ukuze wonke amadolo asemhlabeni nasezulwini eguqe babaze, Jesu yedwa. Awusasiyafika nje abantu ekhaya, uJesu, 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 uJesu. UJesu, uJesu, uJesu. Ah, la, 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 la. Izono. Akoshela uNkulunkulu isandla enkulu. We bless the Lord. We bless the Lord. We bless the Lord. Awabazalwana alikho elinye igama esilinikeziwe. Awalikho elinye igama esilinikeziwe. Noma simile nje yilo leli gama. Ah, yilo leli gama likaJesu. Yilo leli gama likaJesu. Awe Jesu. UJesu yedwa. UJesu yedwa. Osusa izono zehlabathi. UJesu yedwa. Akobhese kona kumthetha niwo lo Jesu. Abhese kona kumthetha niwo lo Jesu, uye lo Jesu, uye lo Jesu. Uye lo Jesu. Uyesu, Yesu, Jesu. Uyesa, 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 uyesa. Uyesu, Yesu, Jesu. Uyesa, uyesa, uyesa. Yabona ke lena ibrother kodwa seceleni kwakho, kodwa semva kwakho, kodwa phambi kwakho. Uyesa, uyesu, Yesu, Jesu. Hayibo, hayibo, hayibo. Uyesu, Yesu, Jesu. Uyesa. Otoy, osoy, otoy, osoy, otoy, opoy, osoy. UZulu! Saseduze bafowethu. Yiyinkonzo, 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 yiyinkonzo. Tuthu, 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 tuthu. Awuzonganyakaza ukuthi akanyakazi. Akasanje so. Akasanje so. Osoy, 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 osoy. Hey, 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 umbuso mkhulu. Hey, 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 umbuso mkhulu. Wokinika, umbuso mkhulu. Wokinika, umbuso mkhulu. Hayi baba! Oh, hallelujah! Oh, hallelujah! Jesus. Oh, hallelujah! Oh, hallelujah. Likhona bafowethu. Jesus. Hallelujah. Likhona. Oh, sake maye. Oge maye. Oge maye ma. Olmo. Oh maye maye. Ubone we Jesu maye ma. Maye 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 maye. Maye maye ma. Bohlala bona bejabula se. Kodwa nikhona nikuyi-open. Bohlala bona bejabula sebethi. Kodwa bakhona abantu. Bohlala bona bejabula se. Bohlala bejabula. Bohlala bona bejabula se. Tutu, tutu, tutu. Bohlala bona bejabula se. Awakasisho sonke. Bohlala bona bejabula se. Bohlala bona bejabula se. Yes, Nkosi. Ay baba. Yes, Nkosi. Yes, Nkosi. Kodwa nikhona nikuyi-open. Yes, Nkosi. Kulungile-ke ngoba la kwi-open air kugcwele amathongoyisti, kugcwele abantu benkonzo, kugcwele abantu abafungatha into kamoya. Angazi belingasondela ihlanganisa into ebese siyabona khona okuhlanganayo. Uthu, osoy, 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 uthu. Akakhumi ihlombe ke. Yinkonzo, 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 yinkonzo. Soy, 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 otoy, toy, toy, osoy, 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 toy, toy, osoy. Wangomazulu bahlezi bayibuza ukuthi obani labafana kanti abaqhamuka nalento. Soylon, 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 soylon. Hayi baba, hayi baba. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Awunyakaza, kulungile. Angazi mntaka angazi waphesi, anganoma ungakhuphuka niwaphesi baba. Sivele sihlanganise inkonzo, inkonzo lena. Khuphuka mabaso, khuphuka mabaso, khuphuka mabaso baba, hlanganise inkonzo. Kodwa nikhona kuyo. Woza baba, woza baba. Hlanganani madoda. 1, 2, 1, 2, 3. Uyisulu yasabe, uyisulu yasabe, uyisulu yasabe, uyisulu yasabe, uyisulu yasabe. Awuleli bandla likaJehova, eli bandla likaJehova, eli bandla likaJehova, eli bandla likaJehova. Yokuzokhulu, yokuzokhulu, yokuzokhulu. Hallelujah! Oh, hallelujah! Moya wami Nkosi, Moya wami unavele wena sangidinga wena, sangidinga wena. Ungcwele Nkulunkulu wethu, uphakeme Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu ophakemeyo, Nkulunkulu wethu onamandla. Ungcwele, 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 ungcwele. Uphakeme, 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 uphakeme. Siyakudumisa Nkulunkulu wethu ongcwele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga Nkulunkulu wethu ngobungcwele bakho. Thank you, Jesus. Emhlabeni nasemazulwini akekho onjengawe. Emhlabeni nasemazulwini akekho onjengawe. Jesus. Ngiyabingelela bafowethu egameni likaJesu. Ngiyabingelela nabomabaso benomngomezulu. Hallelujah. Hallelujah. Khona umhlabelelo ongivukelayo njengamanje kulesi sikhathi othi ikhaya lami lisemazulwini, kulapho siyophumula khona, akusili ikhaya lami leli, ikhaya lami kulapho siyophumula khona, akusili ikhaya lami leli, ikhaya lami Hallelujah. Haya isomo isiyadinga. Bethi haya isomo isiyadinga. Hey haya isomo isiyadinga. Hey haya isomo isiyadinga. Hey haya isomo isiyadinga. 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 Amen. Sanibonani webazalwane. Hallelujah. Ngani ngafisa ke sikube sonke. Njengesendeleni bantwana benkosi. Ngathi ngimfonela Rosa la uthi bese segarage. Amen. Amen. So umuntu okhona lapha around isikhawini manje. Amen. Sizeni ke bazalwane bami. Bantwana benkosi hube. Uvele ke ohubayo. Nongase sahuba. Amen. Amen. Ngoba sizohuba sonke bantwana benkosi. Amen. Hallelujah. Sizohlabelela sonke bazalwane. Nongalizwi iphimbo njengamanje. Usawuliso. Awu amen. Hallelujah. Awusawuliso bazalwane. Ikhona indawo. Enangena. Emthibeni omkhulu. Enangena. Ebukhosini. Enangena. KaNkulunkulu. Enangena. Yasezulwini. Dinga inhloko yasezulwini. Ngifuna sihlabelele kafushane. Ikhona indawo. Emzimbeni omkhulu. Ebukhosini. KaNkulunkulu. Ikhona indawo. Ikhona indawo. Emzimbeni omkhulu. Ebukhosini. KaNkulunkulu. Indawo isekhona. Awu ikhona indawo. Emzimbeni omkhulu. Ebukhosini. KaNkulunkulu. Ikhona indawo. Emzimbeni omkhulu. Ebukhosini. KaNkulunkulu. Manje ngiyafisa ukudedela iy'khulumi zethu. Egamnika manje angikwazi ukuyidedela uma nisenje bazalwane nawo amen. Angithi senkonzweni sizokhonza bazalwane. Hayibo haleluya. Amen. Hayibo makabonge uJesu. Awu makabonge uJesu. Sisenkonzweni yokuhlabelela. Hlabelela nawe. Hlabelela. Sisenkonzweni yokuhlabelela. Hlabelela nawe. Hlabelela. Sisenkonzweni yokuhlabelela. Hlabelela nawe. Hlabelela nawe. Hlabelela. Hlabelela. Yakuhlanza konke. Yakuhlanza konke. Okusentizweni. Okusentizweni. Siyoba mhlophe. Siyoba mhlophe. Yeah, yeah, yeah. Sohlanzwa. Angumthokozisi. Thokozisi. Thokozisi. Wemthetho asambeni ke. Ubona sengathi usibali lapha esikawuli yangekrosa. Angabe nawe ke sotobe. Sithandaze kafushane ngoba bese ngathi phela umvelase namhlanje uyangikrosa. Kunama-DL lapha kune 09. Bafowethu angibazi ukuthi yini inkinga namhlanje. And manje ngenza kube nzima ukukhonza, ngenza kube nzima. Nikhona. Ake sikhonzeke kafushane ke. uNkulunkulu wethu ukhona. uNkulunkulu wethu unamandla. uNkulunkulu wethu uyanqoba. Siyoba mhlophe. Yeah, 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 yeah. Sohlanzwa. Angumthokozisi. Thokozisi. Hayibo kwenzenjani Nkosi yami lapha? Ngempela. Jesu. Ngempela. Besifane. Sanibonani webazalwane. Sanibonani webazalwane. Sanibonani bantwana benkosi. Hayibo haleluya, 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 haleluya. Hayibo haleluya, haleluya, haleluya. Oh Jesus. Inkosi na inamandla ya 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 ya. Yeah! Asithathe ithuba sibingelele kakhulu. Mama Usiya, mfundisi, siyabingelela. Mama Usiya, siyabingelela. Awu Jesu, we mama Uzuku, siyabingelela. Awusiyabonga bomama usenzele ithuba lokuba sizohlangana lapha. Hayi bo, Zulu nemfihlakalo. Hayi bo. Wazenjani mfundo Nkosi yami sekonakele. One. Ay. Sukani bazalwane, sukani bantu abamnyama. Asithathe ithuba sibingelele kakhulu nenduna yethu ubaba uMkhize. Siyabingelela kakhulu ngegama likaJesu Kristu. Amen. Siyabingelela kakhulu uMpostoli Khabazela, siyabingelela kakhulu baba Gatsheni, siyabingelela Apostoli uKhumalo, siyabingelela kakhulu baba wami ngegama likaJesu. Sanibonani bazalwane. Awu sanibonani bantwana benkosi. Oh hallelujah. Hayibo hallelujah. Oh hallelujah. Tshela makhelwane, kuseni makhelwane. Awuthandi we makhelwane. Awusibi open air we makhelwane. Oh hallelujah. Ya. Yo, awumtshela nge high five makhelwane wakho, umtshela nge high five, umtshela ukuthi kunothawe lapha, umtshela makhelwane, kuseni makhelwane kunothawe makhelwane. Ah, usikuphi lapha namhlanje uNkulunkulu wami? Mangabe ungamazi uchawe thani kunomjisa la ngaphakathi nje. Awutshela makhelwane thani kunomjisa we makhelwane la ngaphakathi. Niyamazi baba umjisa ohlabelele entabeni yaseMsebe. Niyamazi kodwa lo muntu esikhuluma ngaye. Ah, usikuphi lapha bazalwane uNkulunkulu wami? Wemngomezulu sawubona. Sanibonani nobazalwane, sisenkonzweni sizobungaza uNkulunkulu wethu onamandla bazalwane. Sesiye emaphasikeni nawo. Amen. Awusanibonani nobazalwane. Ngothi nxa kusayo ndivuke ngisithi uJesu. Oh, nisekhona. Ngothi nxa kusayo akabongwe uJesu. Angazi mjisa noma baba wami kodwa ungenzela wona. Akabongwe uJesu. Wabazalwane, hayibo. Othi nxa kusayo akabongwe uJesu. Othi nxa kusayo elele akabongwe uJesu. Hayibo. Othi nxa kusayo ivuke akabongwe uJesu. Ake nithuleni bantu bami, thulani, ake thulani. Othi nxa kusayo ake nithuleni bantu bami. Othi nxa hayibo. Wemama sawaje khona second kick. Webazalwane, sikwi-open air angithi. Manje ngifuna ukwenza ube kwi-open air ngempela. Ngifuna ukwenza usangane. Ivangeli lethu liyasanganisa. Lelethi ivangeli liyasanganisa libenza abantu bagule emakhanda. Baphindizele ngose ungasikwenze njani. Uthuthum, uthuthum, uthuthum. Wathi nxa kusayo ke ivuke akabongwe uJesu. Wathi nxa kusayo ivuke akabongwe uJesu. Akekho kodwa izwa sesiya phasikeni ongasho nje kafushane ngale. Sayo. Yes, yes, yes. Uyasazi isizukulwane esitrendayo, uyasazi isizukulwane esitrendayo, uyasazi isizukulwane esitrendayo. Hayi bo! Ngiyabonga wasenzo, ngiyabonga masingo, ngiyabonga masingo, ngiyabonga waphakathi, ngiyabonga madoda. Hayi hambani madoda, hambani. Bethu uhlelo bakithi hambani siwani, siwani. Again. Ayike bazalwane, ngicela kakhulu umfundisi uMkhize, umpostoli induna izosibingelela egameni likaJesu Kristu, egameni namandla, amen. Egameni namandla, amen. Futhi mangabe esuku baba uMkhize lapha egameni namandla, amen. Oh, akakabikho ukhabazela, kulungile. Egameni namandla. Siyabingelela kakhulu nalapha etekisini ku12 esishayelela umphakathi wethu, awu amen. Hallelujah. Hayibo hallelujah. Jesus. Hayibo hallelujah. Jesus. Akukuningi ke bazalwane ebesize ngakho lapha ukuba abantu sibaneze umphako oye emaphasikeni, awu amen. Abantu nje sizobaneza umphako oye emaphasikeni, awu amen bazalwane. Nginganibingelela nonke egameni lika Jesu Kristu, awu amen. Faka into yami baba, faka into yami, siyathandaza manje. Siyafaka into yami, siyathandaza. Ulunga baba umpostoli, sisamukele kakhulu baba wethu umpostoli. Siyinzalo ke thina ke youth ya lesi sikhathi umpostoli egameni lika Jesu. Akubonga simshele sonke izandla ezinkulu bazalwane baba ukhabazela. 5 minutes wakhe ndasibingelele ukhabazele egameni induna yesizwe lapha imkhobose egameni ikikizele nishamakhele lezokusido lamandla. Hayibo! Oh hallelujah. Hayibo! Oh Jesus. Asambe baba. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Asithathele ithuba sibingelele. Thank you Jesus. Hallelujah. Gatsheni kube ngami nje, Gatsheni. We Gatsheni. My father. Gatsheni. Izingane idinga ukunikelelwa Gatsheni. Hallelujah. Yes. Oh yes. Jesus. Say Lord. Lutho bazalwane. Ngiyanibingelela nje egameni lika Jesu. Niyazi ke ingane zami kwi-account yenu uma ngoba uyobe senitshela ukuthi uGatsheni usenenze. Ngiyabingelela kakhulu umphakathi wonke, isizwe sonke. Sikanzwakele nesikamkhwanazi siyabingelela bazali egameni lika Jesu. Hallelujah. Kuncane kwami nje ukuzobonga babusotobe, siyabonga kakhulu ebandleni, siyabonga ngobese ubuholi bonke bebandla, ubaba ongekho phakathi kwethu umpostoli uGatsheni, siyabonga kakhulu egameni lika Jesu kuba beze bezosipha inkonzo emnandi kangaka. Amen. Sizomemezela nje uJesu eyedwa engaxutshwe nalutho. Amen. Basekhona kodwa bazalwane, ngizocela bazalwane nje ukungadli ithuba eliningi ngoba bengizonibingelela ngempela. Ngobese mfowethu siyabonga kakhulu, sengathi uNkulunkulu ngasigcina lezi inkonzo njengalezi ziqhubeke njalo njalo mfowethu egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ake simshayele kakhulu izandla zethu enkulu baba uPostoli uMkhize. Ake simshayele izandla. Amen. Hallelujah. Ngizwa amazwi kaJesu Jesus. Ethi ungesabi Jesus. Ushilo. Hallelujah. Wathangeke angishiye. Hallelujah. Jesus. Angazi bazalwane, angazi. Angazi. Hallelujah. Angazi. Jesu. Jesu. Ungesabi. Ungesabi. Yebo, ushilo. uNkulunkulu ayigcobile yesikhathi ubaba umpostoli ukhumale egameni likaJesu Kristu. Amen. Thina ke youth ke sisuka enzalweni yakhe, singabantu abaningi ababukele kuye kakhulu. Singasho nje singananazi, sikusho ngomlomo, siyi product thina abanye abantu kakhumalo. Awu amen. Awusalumela nebazalwane. Thina ke nje mawusibuka sibona shama khona sengaka singakhathali, siyiproduct yobaba ozoza la njengabantu phambili. Amen. Fisa kube naye abe namazwi angawasho before siqhubeka, ngoba sikhona manje sesiyaqeda bazalwane. Ngicabanga ukuthi sinawo sonke umphako manje sothi masifika emaphasikeni bese sifike sigadla ngawo. Awu amen. Ayiwo sanibonani nebazalwane. Sicela sonke samukele kakhulu simngezandla enkulu, samukele kakhulu umfundisi Khumalo nje azosibingelela kakhulu igama lakhe. Simshelele izandla kakhulu bazalwane, azafike simkhobele izandla umpostoli uKhumalo azafike bazalwane. Amen. Sithi qhubekelani ekujuleni, uyalale laphendule. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Qhubekelani ekujuleni, uyalalela qhubekelani qhubekelani ekujuleni, uyalalela uSomandla. Asisho sonke. Qhubekelani ekujuleni, uyalalela sibingelele bathandayo egameni likaJesu. Amen. Cela ke shayela uNkulunkulu izandla enkulu endaweni yasecollege. Oh hallelujah. Shayela uNkulunkulu izandla enkulu endaweni yasecollege. Hayibo zincane lezo zandla mashayela uNkulunkulu bakithi. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Babu scanner lo. Jesus. Wakakhumala isibongo. Amen. Ngiyathanda bazalwane sibukeni izwi likaNkulunkulu kafushane nje. John chapter number 5. 5 to 7 minutes will be enough. Bese siyathandaza siyahlukana. Awu ay amen. Oh hallelujah. Verse number 1. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalem. Verse number 5. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engamashumi 38. uJesu embonelele azi ukuthi unesikhathi eside enjalo, wathi kuye uyathanda ukusinda na? Izwi lenkosi leli liphilile ibandla kwelithi amen. Indaba nje lesibukayo namhlanje, indaba kaJesu edlula noma engena endaweni ebizwa ngokuthiwa ngesiHebheru iBethesda. uJesu ke mayingena khona kuthiwa kwakulele by the side noma by the pool side, kwakulela abantu abaningi ababegula ngezifo eziningi ezahlukeneyo. Kwesithi amen. Sengathi ke manje mangabe ume eduze komuntu oxoxisa kakhulu, mawume eduze komuntu oxoxisa kakhulu ngathi ungasuka eduze kwalowo muntu ukuze singaqedi sesixabene. Sanibonani bazalwane. Lana ke bazalwane iBhayibheli lithi, ngoba ngiyafinqa nje ngijahe phambili, lithi ke kwaqhamuka uJesu. Mayifika uJesu eduzane naleli chibi, ngoba indaba yonke siyaziyo, kwakukhona umuntu othize owayesegule iminyaka ewu38 engalithola usizo. Kuyavezwa ukuthi wayesehanjisiwe kodokotela abakufundele, wahanjiswa ezangomeni, wahanjiswa nasezinyangeni, wahanjiswa kubo bonke abalaphi abaziwayo. Kuthiwa ukunokuba sizakale akazange azasizakala. Kwesithi amen kube mnandi college. Kuthiwa ke uJesu mayifika azi ukuthi unesikhathi eside enjalo, kuthiwa wathi embona wamdabukela noma he felt a compassion, wathi kuye uyathanda ukusinda na? Awu amen. Kuthiwa ke logulayo ngokungaqondi ukuthi ubani lo okhuluma kuye, kuthiwa wabeka izaba wathi mnumzane nginesikhathi eside ngigula futhi ke anginayo umuntu wokungisiza noma umuntu ozongifaka echibini uma ichibi lizanyazanyiswa. Uyabona ke ukuthi le ndoda manje iguliswa ukungazi ukuthi lo ekhuluma naye umnikazi wokuphila. Oh Jesus. Lo ekhuluma naye umnikazi wokuphila. Hallelujah. Ukube kuthiwa yayazi ukuthi lo akhuluma naye, his name is the Savior. Jesus. He is the same yesterday. Hallelujah. He is the same today. Oh Jesus. Nakusasa umili ngunaphakade. Hallelujah. Kuzona zonke izinto ezimisiweyo emhlabeni. Jesus. Nakuyo yonke imibuso namakhosi amisiweyo emhlabeni. Linye igama elimisiwe ngaphezulu kwegama onke akhona, igama lika Jesu. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Oh Jesus. Athobhala ngale ezwini lakhe, uyifunge yena ezwini lakhe ngoba ngekho omkhulu kunaye bengamfunga. Jesus. Bhekani konke lokhu kuyodlula, izulu nomhlaba liyodlula. Hallelujah. Inkanyezi ziyoncibilika, Jesus. intaba ziyoshabalala, nemimoya yonke iyodlula, kodwa kunegama elafika echibini iBethesda. Lafika abantu sebephelelwe yithemba, Oh, Jesus. lafika abantu sebenekelwe izandla, Hallelujah. kwathiwa yikho into enhle yophuma la. Kwasho ukuthi mayisefikile yena ushintsha neziqalekiso ekade zakho. Sanibonani bazalwane, uma sefikile umayekisa kunezinto esiphambana nazo, hayi ngoba sifuna ukuphambana nazo, kodwa yena ngoba ubona isidingo sokuthi siphambane nazo. Njengoba sizomemezela nje ukuthi nanku umkhosi wabaJuda, nanku umkhosi wePhasika, athophala kahle wonina nonke enomileyo, wozani nizothenga, nongenamali akeza azophuza. Athohlabelelayo umhlabelo wamaluthela, bheka nanku umthombo wegazi uvele ezulwini, athi ngingahlanzwa yini nami. Oh haleluya, likhona igama elingaphezulu kwamagama, elithi malifika elingenandaba ukuthi iminyaka mingaki ugula, elingenandaba ukuthi kukangakanani abantu behlekisa ngawe, likhona igama elithi maselifikile linyakazisa iqhawukiso, igama elithi maselifikile kunyamalala ukhondolo, igama lika Jesu elidala okungekho kube khona. Athobhala ngalo livula indlela nakwasihlonga sibi, liphebeza ukufa. Igama, somebody shout Jesus. Jesus. Come on, shout Jesus. Jesus. In closing. Oh hallelujah. In closing, lithi iBhayibheli uJesu wathi kuya kunandaba ukuthi mingaki iminyaka, akunandaba ukuthi mingaki iminyaka, tshela seduze kwakhe akunandaba ukuthi mingaki iminyaka. Phinda futhi utshele nongala, akunandaba ukuthi mingaki iminyaka. Tshela semva kwakho, mtshele thana kunandaba ukuthi mingaki iminyaka. Oh hallelujah. Lithi 38 years mayisefikile uJesu, uma uvula kuvaliwe, uma bhodloza longena la kuvalwe khona, bethi abantu ayikho into ezongena la, kodwa mayifika yena athi forward ever and backward no more. Asinalo igiya eliyemuva, sinegiya eliyaphambili. Sihamba phezu kwemithi, sihamba phezu kweziqalekiso, sihamba phezu kwamagama abantu, ngoba likhona igama elinamandla. Thabatha uhlaka lwakho and rise again. Thabatha uhlaka lwakho bese uyahamba. Thabatha uhlaka lwakho bese uyahamba. Uma sefikile yena ukuthwalisa into ekade ikuthwele. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mekafika lento ebekade ithwele wena uthwa, ngiyathandaza lento ebekade ithwele yena wena thabatha yona, thabatha. Angazi bangakanani abantu abangilalela endaweni yaseSikhawini, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi lezi inkinga ubulokhulele phezu kwazo, ukhona umnikazi wazo. Mayisefikile yena kulula, mayisefikile yena, ngiyaphinda ngithi kulula. Akwengiphinde wokugcina ngithi mayisefikile yena mfaka amabaso kulula. Wena thabatha uhlaka kuyenzeka, thabatha uhlaka kuyenzeka, thabatha uhlaka kuyenzeka, thabatha uhlaka kuyenzeka, thabatha uhlaka kuyenzeka. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga ndoda yempi, siyabonga mafunga angajiki. He who was, who is, even to come you are. Heavenly Father, we give you the praise. Lukufanele udumo, amandla nesibongo nobukhosi bungobakho. Ungongcwele nomkhulu kaIsrayeli. Thatha udumo ngolwakho. Yamukela isibongo zingezakho. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi. Baba siyabonga. Umusa wakho miphakade, sengathi ungafinyelela nakuloya nakuloya. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, sindisa Nkosi abakhulayo, welula isandla nakwabasweleyo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, uyindoda yempi, unguyena izolo, ulizo oqinisileyo ongabuki njengokubuka kwabantu, uNkulunkulu ovula indlela kwasihlonga sibi. Phakama ntambama, udumo lukufanelwe. Phakama ntambama, izibongo zinge zakho, ungcwele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele nophakemeyo, uyinkosi enamandla. Thatha udumo lungolwakho lukufanele, izibuye inkosi yethu Jesu Kristu. Ibandla lonke lithi amen. Singamshela kakhulu izandla zethu enkulu bazalwane, umfundisi uKhumalo, umpostoli. Amen. Ngiyafisa kakhulu bazalwane samukele kakhulu baba wethu ubaba umfundisi uZulu azosibingelela bese siyavala. Awu amen. Angazi indaba ezitha kukhona ongakusho mntwana kulaba bantu balapha esikhawini. Angazi noma kukhona ongakusho egameni namandla, ngoba sikhona amafuthi manje sihamba uchawe abelunga. Angimazi ungomani ungakuphi. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. Hallelujah. Jesu inkosi. Uyabusa. Bazalwane ngiyabonga egameni lika Jesu ukuthi uJesu ngubaba wafika wasindisa ukuphila kwami. Jesus. Bazalwane ngangingcolile nami, kodwa uNkulunkulu wangihawukela. Namhlanje ngiwashiwe ngegazi lika Jesu. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So ke ntambama ngithi bazalwane siyanibingelela egameni lika Jesu. uJesu uyakukhulula noma ngabe kuthiwa uxakekile, kodwa uJesu uyayikhulula impilo yakho, uhambe ukhululekile. Hallelujah. Amen. Jesus. Uthi uJesu ngokuba ngalithanda izwe kangaka ngaze nganikela ngendodana yami izelwe. So namhlanje sithandiwe, singabantwana bakaNkulunkulu, sizindlalifa zakhe. Amen. Hallelujah. Okusho njalo nje ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyahlengwa, siyahlengwa usuku nanosuku ngoba uNkulunkulu usenzela umusa. Siyabonga kubantu abasha, siyabonga abazalwane, siyabonga kukho konke. uNkulunkulu anibusise. Amen. Jesus. Akeshela khulu indaba ezitha, akasimshela khulu izandla azazi ahlale phansi. Baba wethu lo walapha ekhaya eChristian Unity. Amen. Waza wengomane sibone ukuthi yini esingayenza nabo abantu baze kuwe wengomane. Akeshela khulu ngomane izandla ezinkulu. Ufikile ke ngomane. Hallelujah. Oh yes Jesus. Nkosi yami, hallelujah. Hallelujah. Awuthi isandla sakho uma ukhona open air namhlanje. Awuthi isandla sakho uma ukhona kwi open air namhlanje. Hallelujah. Awuthi isandla sakho uma ukhona kwi open air. Awuthi ababili, abawu2, abawu3, abawu4 umtshela ukuthi uJesu ukhona kule ndawo. Hawu Nkosi yami. Oh hallelujah. Awu amaZulu athembelona. Hallelujah. Na. Isho njalo njalo njalo. Awu amaZulu, amaZulu athembelona. Thembelona yebo. Awu amaZulu yebo. Athembelona. Kodwa nathi sithembelona. Thembelona yebo. Zulu aba Sobelona yebo yebo Kamelihle lona Sithembe lona awutempo Ikamelihle Salamako salamako salata Ila mama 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 Sithembe lona Ikamelihle Kamelihle kamelihle Nathi sithembe lona Eyogwe Zumhla Ifana yokwenza umhlathe Eyokwenza Oh Jesu ngiyacela Ifana yokwenza umhlathe Eyokwenza umhla Yabas Let's Ifana yokwenza umhlathe Father, we give you the glory and the honor. Akekho nawe. Akekho njengawe. Akekho lingana nawe. Akekho njengawe. Ugcwele. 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 Sulabakhosaya. Ilamaya khoselapha. Ugcwele uNkulunkulu wethu. Athi uDavide bonke abamethembayo uJehova athi bafana nentaba yaseSiyoni yona imiyophakade engenakuzanyazanyiswa athi njengalokhu iy'ntaba zileqile iJerusalema athi kanjalo noNkulunkulu aqile abantu bakhe. Oh Jesu siyabonga. Hallelujah. Thank you Lord. Siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu. Amakhosi onke zinduna zonke egameni lika Jesu. Omakhelwane abakhelele ndawo umphakathi wonke waseSikhawini siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu. Naloyo silalele siyabingelela. Mangobe siyabingelela mfowethu egameni lika Jesu Kristu. Inceku kaNkulunkulu zonke ikhona siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu. Omama, obaba, obhuti, osisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ithimbi yonke ngiyabingelela kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Akukuningi engizokusho, ngizobingelela nje Nkosi yami. Uthi uDavid uthi uJohn weza kokwakhe Jesus abakhe abamamukelanga. Oh hallelujah. Athi wayekhona ezweni Jesus kodwa futhi manje izwe alimazanga. Hallelujah. Athi kepha bonke abamamukelayo hallelujah wavele wabapha amandla ukuthi babizwe ngokuthi bangabantwana abantwana bakaNkulunkulu laba babizwa ngegama lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Uthi basayichaza ekugcineni athi phekani kuye Jesus phekani kuye iwundlu nali iwundlu elisusa izono zethu. Hallelujah. Nali iwundlu elisusa izono zehlabathi. Hallelujah. Wabazalwane eSikhawini Jesus asizile ukuzosho okuningi sisabheke ephasikeni. Hallelujah. Bhekani nali iwundlu elisusa izono zehlabathi. Akukuningi bafowethu esizokusho sizomemezela lezo indaba nje. uJesu Kristu uyena inkosi ephakemeyo, uyena inkosi enamandla, uyena inkosi kukho konke. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uphakeme, igama lakhe likhulu. Igama lakhe lihle. Athi ohlabelelayo limnandi, ligcwele enhliziyweni. Athi ngizolibonga Nkosi yami elakhe igama. Awu Nkosi yami khona kodwa esikhawini. Awukuthi isandla sakhe egameni likaJesu. Awuthi isandla sakhe egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi nakule ndawo uJesu uvele wadabula. Uthi ubhalayo wadabula. Kwakuswelekile ukuba dabule eSamaria. Ngibona ngathi thina nakule ndawo bekuswelekile ukuba zodabula lapha esikhawini. Haleluya. Bekuswelekile ukuba dabule uJesu. Njalo umeke wadabula izimo ziyashintsha zonke. Ayisali ifane njengakuqala. Mangobe sondele egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuwe mo. Hawu wena Nkosi Jesu, sondela kwethu wena Nkosi. Awu ngoba amandla hawu akugcina ayatholwa, ayatholwa nje ngokuhlala kuwe. Khona into eyenziwe la esikhawini nathi akekho kavala, akekho ongavala, sithi ayakekho ngavala, itha sithi awu ayakekho ngavala. Awu esikhawini Nkosi yami, sithi ayakekho ngavala. Uthathe isigubhu, uthathe itshe, uthathe isigubhu. 1 2 1 2 Hawu Nkosi yami, ayikhona lento. 1 2 1 2 3. Manini. Njengamanje sizongena kwibuffet yechorus. Amen. Jesus. Woza praise. Woza shoyisa. Hallelujah. Angazi makhosi ikhona into esingayenza lapha. Woza Mdletshe. Mathathu lamatho. Mathathu lamatho. Hayibo. Mathathu lamatho. Mathathu lamatho. You ready? Mathathu lamatho. Ngingabuyela kanjani na? Ngingabuyela kanjani? Esiswini sengumdala. Ngingabuyela kanjani? Esiswini. Be ready, be ready. Izulipha wathekatele livangeli. Uzulipha wathekatele livangeli. Uzulipha uzulipha wathekatele livangeli. Amukuphina amukuphina kuphina.